Sanibona sizwe samaZulu igama ubongani wakwamiya hlala eSinawane naseThekwini, singaba seBergville, singaba seMazizini. Ngisindisiwe egameni leNkosi uJesu Kristu. Inhloso yalama video engiwaqalayo ukunazisa njengamaZulu umlayezo oqhamuka kuNkulunkulu oqonde kwisizwe samaZulu ngqo, and then oqukethwe iBhayibheli. Abantu abakithi babulawa i-ignorance, ukungazi futhi nokungazihluphi ukwazi. Nkulumo ebeleselayo ethi inkolo Kristu inkolo yabelungu, kodwa uma uthatha iBhayibheli ulifunda, abelungu abathola, uthola amaJuda, cishe abelungu bathola le egcineni mosungena ku-New Testament. Kunalokho ubona iBhayibheli lokhu likhuluma ngoGibhithe, ngoSheba, ngoKhushi nangabanye-ke ama-Asiriya kanjalo. Manje mawubheka imap yomhlaba, iGibhithe, uSheba, uEthiopia, uKhushi, bonke base-Afrika. Manje abantu mabethi-ke iBhayibheli labelungu bakhuluma ngani? Kunalokho iBhayibheli liwuvikele umlando wabantu abamnyama kubelungu. Abelungu bathi sizidomu ezingazi lutho, subhuman, singaphansi ngokwezinga kubantu, ngoba ingqondo yethu icishe incane ilingana nemhlabeni neyilwane-ke masingasho kanjalo. Abasiboni abelungu namajapani namashayina siyabantu, nama-Arab abasiboni siyabantu abahlakaniphile, sibonakala siyizithutha eziwubulwane. And then ngakho-ke kunokuhlanekezelwa komlando lapho-ke kuthiwa akukho esikucontribute-ile kulo mhlaba. Ngathini masibheka lapho kusuke kubhekwa imikhakha njengesayensi, ebiology, kubhekwa imikhakha efana nayo inkolo, kubhekwa kwimikhakha efana ne-mathematics, kubhekwa imikhakha ye-commerce, economics, world trade and the likes. Kuthiwa-ke thina-ke siziduphunga nje zingacontribute-anga lutho. Lokho-ke abantu abamnyama kubalimazile, because iqiniso ukuthi abantu abamnyama abaningi bayasidumaza because kahlehle bayakholwa yilokho. Futhi nama sithi silwela inkululeko yabantu abamnyama, uyayofica abantu abakithi abamnyama kuyibona belwela ukuthi abelungu baqhubeke nokusiphatha babe ngaphezu kwethu. Uzibuzeke ukuthi kuyicebo likaNkulunkulu yini lokho, noma kukwethembela kubantu kwethu. Esaziyo-ke ukuthi kuyisiqalekiso ukuthembela kubantu kunokuthembela kuJehova. Kodwa uma ubheka kunabantu abamnyama abaningi, nomubuka izakhiwo ezifana ne-GNU eholwa abelungu be-DA, uyabona ukuthi labantu abamnyama bagijimele lapho yilabo abakholelwa ekutheni asikwazi ukubusa mase abantu abamnyama sidinga ukusizwa abelungu. Kuyadumaza lokho. So kusho ukuthi-ke le mfundiso yamanga yokuhlanekezela eyenziwa abelungu still, yokuthi thina sidom, asikwazi uku-inventa, asinjani nesinjani, ingenile kubantu abaningi futhi bayakholwa yileyo nto. Noma kungakanani okukhombisa ukuthi maningi kangakanani ama-invention enziwa abantu abamnyama, kuyafana. Abantu vele abayinaki leyo information, noma bekwi-social media basuke bengangenile ukuzuza ulwazi, kepha ukuyidlalela, ukuziculela, ukubuka ibhola, nokweshelana nakho konke lokho, ukuchitha isikhathi. Abekho ku-social media ukufunda nokwazi. And then-ke makube njalo-ke bese mase sithi siyabazisa bese bathi siqamba amanga, or babe abantu abazi kakhulu ngenkolo kodwa bengazi ekutheni bevikela kakhulukazi inkolelo ekuthiwa inkolo yabantu abamnyama
inkolelo yamadlozi. Nalokho-ke akusilo iqiniso ukuthi inkolelo yamadlozi abantu abamnyama, amanga alihlaza, nabelungu abangakholwa uKristu bayakholelwa emadlozini, namaNdiya angakholwa uJesu Kristu akholelwa emadlozini, nama-Arabhu namaJuda. Uma ubuka eBhayibhelini uNkulunkulu ulwa namaJuda ngokukholelwa emadlozini. So kuhamanga ukuthi inkolo yamadlozi eyabantu abamnyama isintu, it's a lie. Kuhamanga ukuthi inkolo yobuKristu yabelungu, it's a lie. Ilapho-ke engifuna sizongena khona. Kufanele nikulalele lokhu nesizwe samaZulu. Kuney'ncwadi ey'ntathu ekuzofana siqale kuzona. Incwadi yokuqala uGenesis isahluko seshumi, lapho ethi Table of Nations, alright. Yilapho ekhombisa khona ukuthi ngemuva kukaNoah izizwe zakheka kanjani. Yilapho ezokhombisa ukhokho wabantu abamnyama, ukhokho wabelungu, nokhokho wabantu base-Middle East, amaJuda nama-Arabhu kanjalo. So kunabokhokho abathathu amadodana abane abangamadodana kaNoah, kodwa lo wesine uKhanani wabhujiswa waqedwa ngenxa yokuqalekiswa uNoah. uNoah akaqalekisanga abantu abamnyama, uyaqalekisa uKhanani kuphela. So uKhanani akasekho emhlabeni, uNkulunkulu wamqeda ekuhambelana nasiqalekiso leso esakhishwa obani omkhulu wakhe uNoah. So thina-ke oKhush, uGibhithe noSheba, or rather hayi uSheba, noPhuthi, uPhuthi azange siqalekiswe. Amadodana kaNoah mathathu amadodana kaNoah, uHam ukhokho wabantu abamnyama, uJafet ukhokho wabelungu namashayina, uSem ukhokho wabantu base-Middle East okuhlanganisa amaJuda, abantu baseBhabhiloni, abase-Iraq, ama-Arabhu, amaSiriya kanjalo. So baqhamuka kuSem, thina siqhamuka kuHam, abelungu baqhamuka kuJafet. Amadodana kaNoah mathathu. And then kuHamu thina amaZulu, amaNguni, abantu siqhamuka kuKhush. And then abeSuthu baqhamuka kuPhuthi. And then amaVenda namaNigeria nabanye baqhamuka kuGibhithe, Israel. So asiqhamuki khokho oyedwa, yingakho amaZulu ayenale nkulumo emcanto bengazi ukuthi yayisuselaphi ukuthi yithi abantu. Vele akusiwo wonke umuntu owumuntu, ngoba abantu yilabo abaqhamuka kulentuza kuKhush, abaqhamuka kuHamu. Kulento uHamu waba namadodana-ke la ngiwabalile, uKhushi, uGibhithe, ubani uKhanani waqedwa nobani noSheba. Okay, uSheba uqhamuka kamuva njengomzukulu. So okwanamhlanje ithi ngcine lapho, kodwa incwadi sizoyifunda zintathu. Yileka i-Table of Nations ku-Genesis 10, kube incwadi kaDaniel ka-Isaiah chapter 18, isahluko sika-18 sika-Isaiah sikhuluma namaZulu ngqo. Isahluko sikaDaniel chapter 7 sikhuluma namaZulu ngqo. And yombili lomlayeza eyalesikhathi esiphila kuso. Manje-ke siyahlupheka, asiphumeleli, akusikho ukuthi kuphela ingenxa yethu noma ngani. Sisabathe senzani kuphumelela belungu, thina siyacindezeleka. Kuney'qalekiso eBhayibhelini ezibanga lokho, ukuthi abaholi bamabandla bakunaki konke lokho ngenxa yendlela ukukholwa okubekeke ngakho namhlanje, ukuthi kungazathi kumayelana nomuntu yena nomndeni wakhe kuphela, because abazalwane sekwabo abantu abaselfish, abazibuki izizwe zabo. I-South Africa kusiyisizwe, i-country, izizwe, amaZulu, amaXhosa, amaPedi, amaVenda, amashangane, and then abeTswana, abeSuthu, amaNdebele, amaSwazi. Yizona izizwe lezo. I-South Africa kusiyisizwe, i-country. So ma uNkulunkulu ekunikeze assignment yesizwe, usuke kunikeze isizwe mhlambe leso sakini or isizwe esithize, kusuke kuyilezo kwezizwe. Asikaze sibone abefundisi bamaZulu bekhulekela isizwe samaZulu,
ngoba balawulwa ipolitiki, batshela ukuthi i-tribalism noma i-nationalism ukwenze njalo. Okay, isizwe ngokubalwa uNkulunkulu, hayi ngokusho kosopolitiki. Ngiyabonga. So siyisizwe samaZulu, kukhona okubalulekile okuqondene nathi siyisizwe samaZulu ngokwaseBhayibhelini, ngokwemibhalo yeBhayibheli. So iy'ncwadi ey'balulekile njengamanje sokungena kuzo sizihlaziye. Ngizoqala ngaye u-Isaiah chapter 18, bese ngilandela ngoDaniel chapter 7, bese ngibuyela emuva-ke ku-Table of Nations, uGenesis chapter 10. Ngiyabonga.